Yebo, phela ungibambela kanjalo ke mfo. Hayibo. Phela ungibambela kanjalo. Okay. Nyonemhlophe. Yebo boss. Mgojeli. Yebo Yebo. Uyaphila futhi. Hayi boss ngizame. Hayi sikhona. Ukuze size uthi Nyonemhlophe, ukuze size Nyonemhlophe impela awuyivule kanye ivale kuphela. Yes. Ukuze size uthi Nyonemhlophe lela awuyivule kanye uyivale kuphela. Imali ke ithathe phela ila naye ngivele ngiyona ayithuze kwami. Okay. Hayi futhi ngiyayivula ngivale nje. Ubala lo lokwenza leyo nto la kuseni. Hawu. Kula ngiyabona. Ibe phezulu khona sizoyizwa. Oh. Azizwala mfowethu kusemakhaya la mama kuyayithatha. Babona mfowethu. Yazikhona. Hayi ke manje wami. Ibamba uze Mgojeli awibamba uyivule uyidedele Mgojeli. Mazo. Okay, cha mina ngizomnikeza umthandazo nje ubhuti ngizothi kuzoba nje kube nje masithandaza ukuze ngingenabi. Number 1. Nakho. Yebo. Hayi mfowethu balibizwa kahle. Bafowethu umdlalo muhle mnandi abantu banithakasela banibiza ngeenkunzi manje uthi nini inkunzi nobabili bathi kuphela bayafisa ukwazi ukuthi iyona yiphe yodwa ungathini Nyonemhlophe. Hayi mfowethu ngicela nje ukuthi ngibonge mfowethu ngokuthi nisiphakamisela ngapha kahle bokumdlalo lona bokuphakamiswa thina. Siyakubonga nje kakhulu lokho nokuthi niqhamuke nalo umqondo. No mina bafowethu phela thina singakholelwa kakhulu kuyo lento ke owezikonzo kodwa ke ngenxa yabantu ke bafowethu sena siphakamisa lokho. Inkosi cha kuhle nje masizakamelana kanje ukuthi hayi nami Mgojeli uyinkulu nami ngiyinkulu. Uthini Mgojeli? Oh cha ngizoqala nje ngibingelele umfowethu uNyoni ukubingelelayo enkaba uMgojeli umfana kaNcube lona nje oqhamuke ngekhona. Yeah mfowethu ngiyabonga. Cha mfowethu nami ngithi nje ake ngibonge leli ithuba ngiphinde nje ngibonge nakiyo ke lensizwa le umfokantuli othe mhlasimpe wathatha lesi sikhathi sakho ukuba mhlasimpe ahlanganise ngoba ukukhuluma ngiyakuzwa kuningi ke nami. Hayi noma ke mina ngangithema ngithi into eleyinkinobho ngangahlose khona ukukhuluma kodwa ke ngoba sekufikile sekuyangibiza ukuthi ngivule umlomo. Uyabona ingakho nje enkabi ngithi hayi ngoba wena uzuqale wawusu ugijima ufuna ukudlala ingoma mina ngizokuvulela ngomthandazo njengoba bese ngishilo ke nganthi uyizwile into yami isho njalo. Hayi futhi hayi nje. Nakho Mgojeli awushayela ingoma aphuze kababa uphuze ekhemisi eyodwa noma yipho yaziyo. Mazo. Mhlasimpe ke ngizoba nenkinga ke lapho engomeni abaphuze ekhemisi ngoba
ikakhulu ngikulalele nje ngathina ngiyena umuntu ojwayele ukukhopha angiyena umuntu ojwayele ukukhopha kodwa nje ke kuleso style amangaphosisi awubambe kanjalo yabo kuthi asigudle lapho-ke njengoba ngisho ukuthi angiyena umuntu ojwayele ukukhopha nje ngokwendlela ngigcogcome kizona zizonke indlela ukuthi-ke mhlawumbe khona ingoma engathi cha ngiyayazi kaba kuphuze ekhemisi ngabe ngiqamba amanga nengathi mhlasimbe ngoba phela inkosini kufuna mhlasimbe kuqondakala ukuthi inkosini isuke iphesha ilandela ngemuva isiginci ebese kuba-ke nalezo ngoma otholo ukuthi ziyakhuluma-ke njalo njalo njengengoma nje kakhulukazi ezamahubo njengalezi ngoma ezamahubo kanjalo nengoma zasemvalelweni kodwa nje ngokushuni angazi noma Nyoni ngikhuluma ifuthani ukuthi bekolapho no wena futhi kunjalo kodwa-ke phela iy'ngoma uqinisile kwakona ukuthi kushiyana ngoJoni kodwa-ke khona phela ekusifika zezwakala yabo nje mina ngizokulinganisela ngingadlala kwingane amakhodi ngawuthi yeza nje kule dini yalibhanga mina obedlala mina impela obedlala lapha kwingane amakhodi ezinye zazo noma zifuna kanjalo ukuthi phela uyawunelise lo ufike esiqashile ukuthi hhayi ukuthi dlala kanje awukhuphuke Nyonemhlophe awukhuphuke ngekababa uThwalofe eyodwa nje uyaziyo awukhuphuka ngomncwabo uhlehlile ibambe bafowethu umdlalo lona muhle ungathini Mgojeli ebantwini mhlambe bengayithathi ngalendlela yempi umdlalo phela omuhle uqhubeka wena kwalithi ukuthi yabona phela njengoba nje abafowethu ukuyibona abathengi bomculo nabalalelayo kunezinto abangazazi yabona njengoba nje ke mina ngiwumuntu wangalana ohlangothini langapha lana elokhunganeni la ngizinze khona inkosini ke mina angimdala kuyona ngisemkhuhlane ngokusho nje lokho ugcwala umlomo so ke futhi into ofanele ukuthi iqondakale unyoni udlala isingakubo naye ngeke uzumthinte kwisingakubo njengoba nje ekhulele ngalena kunzima ukuthi ungambamba ukuthi mangathiwa nje ungathi nayi ilele album njengoba isho nje ukuthi idlalo yena yengane amakhosi ebese kuthiwa Mgojeli ufike nami ngadlalisa enye into lapha kanjalo ngoba njengamanje abantu badidwa ubalo ukuthi mhlasimbe into esizoyidlala izothi ayifani mina njengoba ngisho ukuthi mina inakho inkosini-ke ngizosho nje ngigcwala umlomo ukuthi akekho mina umuntu angifundisa inkosini ngoba ubaba kubaba uhlezi nesithunzi wakweyikababa le inkosini soke nami ngintshontsha kodwa nje la kuthe khona segcina nami sengeba-ke mhlasimpe uma ifoqozeka uMr Fox uyaziwa nothola nesiphilizi abantu-ke labo engigcine nami nakhona ngifike nje ngihlale nabe ngifone ngirekhode ngihlehlele emuva sengiyokwenza endlini manje-ke uma ungathi nje ubaba umayifoqoze noma ubaba unomashizolo uthi ake bedlale le CD mhlasimpe kuyona CD engenze ngavela noma mhlasimpe bekade ngivelile vele kwabona bayehluleka ngoba asikuvuma ukuthi kunabantu abadlalela iy'nkosini endlini uthole ukuthi umuntu udlala inkosini endlini uyayikhulumisa ngempela kodwa uma usuthi akakelandeleke isidingo kulesi simanje yabona nje ubaba nje obaba abadala iyabehlula lento edlalwa yithina kufanele sikuvume lokho uyabona so-ke mina njengoba mina ngikhulele kuyisimanje vele senginokuqonda ukuthi okay njenganamanje ikakhulukazi nje umuntu ke mina bengiyaye ngimsike bekuyena ubaba uLahla nonongena nabantu beke ngihlale nabo ke phansi labo bethu kungikhombisa ukuthi no lento lenihamba so kodwa ke futhi ke bengakuthathi bona ngimpo ukuthi mhlambe kuyaliwa cha ngeke silingane vele ngoba
njengoba naye unyoni uma engafika la kumina lukhula ngalifunda ukuthi le ndoda lena kanti ihamba ifikise la kunjalo esikhulu ngisihlale kanti mhlambe wena khona nami la mina ngifike ngizwe khona njengakubabulaka nje ubekadlala esithunu ngithathe ngithi awuthi nginomali yabona idlala njengoba uzwa nje ngathinta nabo uzobheke lapha uzobheke lapha kuManguni uyowadlalelwa yimina ukhuba ngibe ngivulile naye ngenxa ukuthi ngidizwe nale-album yami ngangaphumeleli ya kunjalo mfowethu ukuthi ngizama ukuphendula lapho Ndlela njengoba ke lensizwe ngifakazela ukuthi beke kube njalo nje ngoba njobuzwa nje nami mina ke futhi eqinisweni angazange mhlasimpe ngaze ngathi nginolwazi olunzulu ngalento kodwa into eshilo imisebenzi yami ngoba nje nami maningi amaqembu esengiwadlalile nokusho khona ukuthi sengikhulile ngentathayo futhi ngidlalela abantu othola ukuthi ngempela bashaya amahit mangabala nje omdumazi nje obuzwa nje umphanelwa kanjena iPhumlani yanto leyana ikhuluma into oyizwayo uma udrezwa omabutho baphuma la ogama kaMaskandi imonke lo ucwebe nakho lo uSichomane sikabhaka ulokhu unganayo imonke baningi abanye baba ngibazi kodwa nje ngizama ukubekela ukuthi mina lokhu ngithathe njengokuthi bayangikhulisa njengoba sekukwazeka nje ukuthi hayi ukhona Mgojeli uvimbile futhi nokuyinto ke engizothi mhlasimpe mina ngizoyishayela ihlombe ngoba phela kunabantu engibafice mina bedlala inkosini ubukhohlisa nawe kodwa wabona naye sawuvele wazidlula wavele wangenza kwabo uyayibona lonto leyo so ke into esholo akushongo mina kusha abantu ngani futhi ngokulalela nangokuzwa ukuthi no le ndoda lena iyaqondanisa yabona so yiloko njalo ngakusho ngingakuphuci nje uyabona mina ngifike lapha baphuzeke ngidlala ulasemndeni ngenxa yemisebenzi yami na ugcine sekenyele kwathi kusikagambeki uma ukhumbula kahle number 4 isikagambeki sokugcina sadlalwayo ngala nto mfazi omnyama wathi angithi sasimlande ngoba sasithi yena umuntu oyidlala yakho inkosi mnangize umfana sasimbona fuze ke ngisiphathele lo mfana akho sizosebenza naye ngakhuphuka nganawo record isikagambeki number 4 nabanye nje bafuthi bezofika-ke kulaba esengisebenza nabo ngoba yena nakungaphena nyawo noma-ke ngiyirikhodela mina baningi mfuthu abanye nje ngingakwazi ngoba mina ngumuntu odlala ngakwesini nginebhuku yami manje kubuye kenzima kwabanye ngithi ngeke bafothe ngisebenzi ngabo awugijime Mgojeli awugijime ngoshuni wakho nje Mgojeli uthi ugijime impela nje zokutshela amasa ngithima ngoshuni wakho uqobo mina futhi yazi ngifuna ukuqamba manga mhlasimpe esimeni sikashuni wami anginawo nje ke mina ushuni wami ikakhulukazi njengoba ngisho nje ukuthi laphana njengoba ngingakuthintela nje kulezi yandawana lokho okusho ukuthi oshuni nje ngiyengixoxome kibona bonke kodwa ukuthi ngizothi lo nowami ngokuthi ke phela angisho yabona nje uma uthi uyalalela kumdumazi kusuke kukwebha lenkosini elapha phansi so ke manje nokunzima ukuthi ngoba ukuthi kwami ngizothi lo ushuni wami ayi ngizohluleka lapho kodwa nje ke khona uma ubiza zonke indlela njengale ndlela nje ngithi uyezwa lapho mfowethu usekhona awuthinte Nyonemhlophe kwezakho wale emhlane lo yenze indaba bakona lo ngoba kuyaza ngiyondole usekhona Mgojeli futhi ngikhona awumphendule awumphendule ngalo futhi ithuluzi
awukhuphuke Mgojeli nawe usekhona sekhona silinde wena okay ushameni-ke lona hayi siyakuyanizwa Maqhawe hayi sekojaja abalandeli kodwa yes sekojaja abalandeli kodwa-ke siyafisa ukuthi lento ingabi isiba yimpi even nakubona abalandeli asifisi ukuthi ibe yimpi sifisa ukuthi kube umdlalo nje omnandi ngoba mhlawumbe kusasa siyogcina sidlulela kwabeyigingi esibazwa ukuthi nasey'gingini bakhona mase sithi ake kube yibona bese baqhathayo manje ngey'gingi hayi mina ngiyakaziyinhle lento mina hayi mfowethu ngiyamkotsheli okhululeka mfowethu mina ngimthula futhi-ke ubona ngamina ngizokubingelela mhlawumbe ukubona mfowethu ukuthi hayi esho lapho yeah kunjalo Nkabe phela ngicabanga ukuthi nje-ke nami lokhu kuyinto vele ezama yonke indlela ukuthi mhlasimpe abantu baphenyele ngoba phela ekugcineni thina kufanele beqonde ukuthi sibancane yabona ikakhulu-ke nje-ke yeah Hello yakhona umlalela mshushu so ngisho ukuthi njengoba ke sibancane kunezinto ofuna wazi ukuthi ukhula usuku nosuku imfundo-ke ayiyimiloko iqhubeke njalo njengoba nje-ke nami leyo nsizwa leyo ngiyafisa nje ukuthi kake ngihlangane nayo ngesimo-ke sokufundisana lapha nalapha ngoba njengoba ngisho ukuthi njengoba naye kulelo hlangothi okunye kwakho uthola ukuthi umuntu akakhona ukufinyelela kuyikho bafike lapho uyakhona ukuthi uthole ithuba ngoba unyathela kwethu vele akufani futhi akusoke kwafana yabona so-ke uma singathi-ke sizama ukuthi mhlasimpe sula nokuthi mhlasimpe ubani unguphi umuntu-ke uzikhulumela ngemsebenzi mina nje ayikho-ke into engichaze njengale ngoba njengoba ngisho ukuthi nje ngumfanyanyana nje osemncane mhlasimpe abantu baye bebona ithambo kweluleka kanti ngile emuva impela nje ngokweminyaka futhi nomunye umuntu uyayibuza ukuthi le ndoda wafika kanjani nekuthenini ugcoba insimbi enzima kanje ngoba cha kuqiniswa agcobi impela abafana abancane lana yize ngincane mina kodwa-ke mina ngibe nenhlanhla ukuthi ngihambe ngifike khona noma-ke kuyinto enzima kakhulu ngoba akulunga nene yabona yeah hayi no ngicela siyivale ngicela Nyonemhlophe usidonsela le ngoma yamgomelethi isemlenzeni lento exabanisa abantu uyazi ukuthi zethe kuvele kabeka ikosini phansi uyibekelele singaqedile angithi ngiyibeka manje ngizama ukuthola kahle i-network ngoba bese ngithanda ukukhala hayi ithatha usivalele ngalowo ngoma maze sisemlenzeni ya isemlenzeni futhi khululeka lapho into esibili futhi ngimdala kakhulu kuyona kade ngayicala wayesekhona nje khuphuka Mgojeli nawe ngengoma efanayo isemlenzeni
ukuthi ngengikhona ukufinyelela lapho ake ngithethele ngemuva. Ya ngesizathu entaba yami ukuthi ngoba ke angifuni ukuthi mhlasimpe kube ngathi mhlambe ngizobheka ngalento ngifike ngiwenzile kuyikhona nje ukuthi mhlasimpe okunye-ke sesingabuye sibone ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga okay awuthinta lapho ongathinta khona. Angithi usekhona. Siyazekhona. Ya njengoba ngishilo nje ukuthi kwesinye isikhathi kunezinto okubiza ukuthi uhlale phansi ube nesikhathi esanele sokuzenza. Yabona mina njengoba nje ngithe ngikuhlukanisela ushuni from A to Z. Yeah. Okwami ngathi kuphelela lapho ukuthi mhlasimpe lo ngoma-ke ngabe sengiyikhulumisa kanjani. Angeke ngize ngikwazi ukuthi mhlasimpe sengagcina ngiyikhulumisa exactly. Yayizwa loo nto leyo. Yabona kona wena mfowethu Mgojeli ngithi uzibeke ngidlala kwamophuthoni. Ngithi na uzulu bengishaya kwamophuthoni leza na uthoni. Ngoba manje ngifuna ukushayela yona komunye ke uthoni futhi yona leya ngoma esemlenzeni. Yabona ngidlala kuthi ngiyisa phezulu. Hayi khuphuka Mgojeli sivale ngicela ugculiseke ngitshela kona. Ya ngiyakuzwa ngo kulungile dlala noma yithi. Hayi ufanele engathi nje ngitshela khona awugculiseke khona yabona. Ya ake sibambe nje lapho mfowethu ngoba njengoba ngichaza nje ukuthi mhlasimpe akufuneki ube ngazi ukuthi lana esempini. Mina njengoba ngithe nje ke kahle ukuhamba kwami ngihamba ngifikelela ngokwendlela yabona. Uma ngithi ngihamba ngifikelela ngokwendlela lokho akusho ukuthi ngiyehluleka kodwa ke manje ukuthi mhlasimpe ngizogcina mhlasimpe sengikhosa amanotha ngale angisikufana lokho umfotshela amane idlala uyayidlala kodwa ke mhlasimpe khona naye la ngathi mase kuthiwa ngempela ake sigijime afike naye ebe nenkinga yabona. Ya mthani khona gijima nje ngeke ngibishe ndawo mina mfowethu awukho uthini nje engathi mina bikosini naye ngingasala kuona nginethuselela kuona. No ngisho uma kuthiwa angisho konke manje sikhuluma ngengoma zabantu yabona. Usekhona? Hayi sikhona Mgojeli. Ngisho ukuthi njengamanje masikhuluma ngengoma zabantu njengoba nje ngithi angidlala ingoma ekhemisi ngisho khona ukuthi angikhona ukukhopha umuntu yabona. Hayi kulungile awudlala inothi ke sizwe. Inothi? Awudlale noma yiliphi inothi sivale. Okay. Siyabonga amaqhawe. Hayi sibonge Nyonemhlophe bhuti. Ake bafowethu mani kurati sibonge Mgojeli. Okay manje nibo akulo mfowethu nawe nyothi nawe wemfoka lokhunga wemfoka jala ngisho. Ya mfoka jala. Ya mfowethu ngithi nje sazoxhumana ngefoni okuningi sokukhuluma ngefoni nje just ukuthi waphela okubalekile lana ukuthi sisize abafowethu okuyibona okufanele ukuthi besizakale ngenkosini njalo njalo. Nje lelo thuba umuntu alitholile lokuyibonakalisa nokuyiveza. Alright.
Sorry? Ngizinokuthi sikhulumisane nje kulento boy. Yeah, mfowethu kunjani? Siyabonga ke Maqhawe. Okay, mfowethu ngiyabonga kakhulu.